Hlaba noma lebhlebhu mahlaba ihlangana lo nje ngemfologo umama ngasangithandi usethanda amantombazana ngoba engibona nginje ngidla amathambo nogadleni zayishuka imbodla zikhweza emthini ziyayihlisa ziyayinikiza uNtombi zasophongolo zimqomanga zasaba ukuthi uphuma kwandlwana ezasethekwini zabamba ngezandla zombili zawushaya umshungu zawukhomba kwanongoma kwamandlakazi entabeni ezulu emcakwini isigodi engisakhele ziyaphila iy'nsizwa zonke lapha efungama ziyaphila iy'nsizwa nongoma wonke ziyaphila iy'nsizwa ikwazulu natali yonke eh bafowethu eh ngifuna ukuqala nje ngokuthi abantu ake beme ngokuba nezinhliziyo ezimbi bafowethu uyabona ukuba nenhliziyo embi kuyisifo nje esingalapheki esidinga wena njengomuntu esisuke sikuphethe ukuthi usisebenze eh abantu ake beme nokuba nenhliziyo ezimbi eh lento ngiyisusela phi ngiyisusela ekutheni kunepost engiyibhalile izolo ngincoma ubuhle nomqondo oqukethwe yinto obeyenziwa umfo kaMavundla nodadewethu lapha inkosazana yakithi uMashudula ngincoma lokho ngase ngithi ke kodwa ngoba phela siyazi la kwaZulu bafowethu umthetho omunye akekho umuntu oyikhandela umthetho wakhe futhi ngicabanga ukuthi mhlambe kuzoba isikhathi sokuthi uma insizwe ezifana noMavundla insizwe enamandla insizwe eziphethe unsizwa zinamandla okwenza izinto ezinjeyana kufanele na nemidlalo le kamabona kude igcine yenziwa yenziwa ngaleyo lehlobo kube umdlalo owenzeka bukhoma lokho kuthiwa i-reality show besenzele lezi zinto ngoba izinto ezizosiza kakhulu leya nto leya nto ebiyenziwa uMavundla nodadewethu nobaba uMtolo noma uMtolo baba uMtolo ungabovuma ungena emidlalweni othi uyongena kubuwazi ukuthi uzodliwa ngoba manje leyo nto iba ukhondolo kubhekwe inkethweni manje hayi amancoko mholi wami amancoko hayi ngiyibonile inkunzi yami lapho uMtolo ifake imbatha ifake imbatha manje imbatha ilifake phezulu kwesikipa manje ke lento lena fanele safuna sike siyixoxe nayo lento yokuthi imbatha lifakwe phezulu kwesikipa ngoba ikwakwenziwa ukuthi umuntu kwenziwa insonto kwenziwa insonto ibe imiyekezane kwenzelwe ukuthi umuntu mangabe mhlambe walimala mhlambe wagwazwa ngomkhonto esiswini ethi maye evunulile kungabonakali leso silonda ngoba kwakubonakala ukuthi siyolimaza imiqondo yezingane nabantu besifazane kwakwenziwa lokho manje kuke kusuke nje nensizwa eflash eflash nje njengomtolo ivele ifaka isikibha ngaphansi kwembatha hayi hayi ake ime lento yeyikibha ngaphansi kwembatha iyikibha beyifakwa abantu abadala benzela nje amakhaza ngoba phela izikhumba zabo nemizimba yabo ayisakwazi ukumelana nezimo zezimo zezulu ngokushintsha shintsha kwazo manje ke abantu abadala kufanele ukuthi uma bevunulile kube khona into abayifaka ngaphansi kwembatha kodwa ibe yinhle into yenu na na nawe mholi Mtolo ngiyancoma ngiyancoma kakhulu umdlalo ube muhle siyabonga mfoka Mavundla siyabonga sibalwami siyabonga Mashudula siyabonga kakhulu bafowethu lokhu nje akuqhubeke kodwa ke njengabantu thina esibheke isintu sicela ukuthi uma sesinamandla okuzenzele yethu imidlalo enje asiyenze thina ngendlela ehlukile kunendlela itelevision eyenza ngayo izinto ngoba itelevision ikiphendula indoda ithi ayihambe iyolingisa into engahambelani nobudoda ngoba kwenzelwa iTV uma sesinamandla thina okuzenzela thina okwethu okungadingi imithetho yabantu abaningi asikwenzeni kahle asikwenzeni kahle sikwenze kube isifundo ngoba izwe njengoba nilibona lonakele kanjena loniwe yikho ukuthi kugcina kuthiwa hayi hayi yekani kuyadlalwa yekani kuyadlalwa bafowethu kwaZulu akudlalwa ngenhlamba abakhulele emakhaya abakhulele emzini ebinemthetho bazokhumbula ukuthi ade nithi noma nidlala lapha ezaleni nidlala obaba nomama nidlala izindlu uma kuwathuka inhlamba bebesukuma bonke obudlala nabo begijime beyobika ukuthi wena uthuka inhlamba manje angithi ke uzothi uma ufika kumzali uthi wena wawudlala uma kade ezokushaya inswazi ezimbili useyokushaya 4 ngoba avela kudlalwa ngenhlamba nangakho ke lokhu bekudlalwa ngakho kuhle kangaka mina bengifisa ukuthi kokuzayo kukuhle kunjalo siqikelele ukuthi amagama esiwasebenzisayo amagama afanele ukusebenza kuleyo ndawo ukuze umuntu ongaqhamuke engazi ukuthi bekudlalwa athole into eqondile ababhali laba be-TV nabo bonke abantu laba kade bebhala ngaphambili izinto zesintu zi-onjiniya kungabelungu ey'ntweni zesintu. Umuntu ayoba unjiniya, ayoba udirector entweni okungayona eyakubo, eh enga engenalo ulwazi. Sebengcono manje laba abakhona ngoba sekukhona abelungu abafana no Angasi, Gibson, laba abasebenza into yesilo, abaziyo ukuthi uma kufanele besebenze umsebenzi wesintu wesizwe kufanele balande abantu abaziyo ukuthi lento yenziwa kanjani yini. Siyababonga labo, kodwa bekukhona phambilini ukuthi abantu ama-TV nje kuvele kuthiwa udirector umlungu edirect into yakwaba yakobantu. Ngakho-ke lezo zinto funa siyiqaphele bafowethu, funa siyiqaphele. Ningixolele manibona amehlo amangemahle bafowethu, uphenyane uphenyane nami lungificile lapha, kodwa ngoba nali icena likhona ngizochatha la. So ke ngikhala ke la endabeni ezimbili engibona ngathi seyithanda ukwanda lento, isithanda ukona. Uyabona lento makhosazana, ngizoqondisa kini na, yekani ukubiza izinsizwa ngabafana, yekani ukubiza izinsizwa ngabafana. Ngeke uthi uzele umfana wena, ingane yomfana, ubize ingane yomfana ngomfana, umfana wakho uEnzo, umfana wakho, uphinde futhi ubize umuntu olala naye, uphinde futhi umbize ngomfana. Lezi zinto enizifunayo kubantu besilisa ngeke nize niyithole ngenxa leli gama. Lezi zinto nje niyifunayo, uyabona nje emlonyeni wakho uma ujwayele ukujikijela igama uyintombazane ukuthi abafana, abafana, abafana. Thina sazi ukuthi intombazane engayiphethe kahle iyona, ngoba vele isuke ingayiphethe kahle, iyona enelungelo lokuhamba ikhuluma noma yini, ngoba sisuke nathi singasafuni nokuyiphikisa. Uyabona, sesibona hayi akwande nokhula, akukhule nokhula, ngeke sisakwenza lutho. Kodwa intombazana nje eyiphethe kahle, intombi eyiphethe kahle noma inkosazana yakithi eyiphethe kahle, ayinalo ilungelo lokubiza ngisho umfowabo egcekeni imbize ngomfana, ayivumelekile. Ngisho esemncane, emncane ngeminyaka kunayo, kodwa eseneminyaka engaphezulu kweshumi nesithupha kuyaphezulu, awusavumelekile njengentombazana ukumbiza ngomfana. Manje ke lento yokuthi nithi abafana, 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 nisho amadoda enu, yiyo lento ningenawo amadoda. Yikho lokhu izinsizwa zinganithathi serious, uyabo. So ke into okufanele niyenze nina ukuthi uma umuntu ese usumthandile uthi uyisoka lakho, noma uthi ayilezi ayinsizwa zakwabani, noma le yansizwa kwabani. Kodwa le impela impela yokuthi izinsizwa izobizwa ngabafana, ibizwe ngisho nangamantombazana, ngathi ngisho nathi sizinsizwa njengoba sikhona nje asivumelekile ukubiza enye insizwa ngomfana, uyabona. Bese ngibuyela ke kule eyokuqoma ingane zakwethu. Niyabona bafowethu, umdlali impela loyana, kodwa umuntu osuke eseke waqoma ngaphambili akushiyi ukuthi uyaqoma, kuthi uyabaleka. Ukubaleka ke ukuthi intombazana ivele ngoba isuke isisesigabeni sokuthi naye isiphethe ezinye izintombi, isuke isifundisa ezinye izintombi, ngenxa yokuthi isuke ifuna ukuyontshontsha inkomo, kuthiwa ukuyokweba inkomo, iyabaleka. Ukube nje ingasuka inkosazana yakithi enhle le ihambe iye kwaMavundla, ifike kwaMavundla ilale, bavukela ekhaya abantu bengamazi ukuthi ushonephi umuntu, bathi bayezwa ekuseni ngo-4, bayezwa baba nakho siphethe isithole esinjani, siphethe isithole esinjani, siphethe isithole esinjani. Ngoba intombi esuke isidlulile ebuntombini ayisaqomeli ubumnandi, isuke isiqomela ukuthi isilandela ubaba wayo inkomo. Ngakho-ke uma ngabe kuthiwa usungangomashudula usuyahamba uyolala kuloyo muzi, noma ngathiwa awulali naliso, kungalala ngisho nodadewabo bakwaMavundla, ulale uvuke ekuseni uqhutshwe izinsizwa, usukhulumile wena nensizwa uyokwebela ubaba wakhe inkomo, uqhutshwe izinsizwa ihambe ziyomemeza. Noma ingenazo-ke iy'nkomo insizwa iyahamba kodwa iyomemeza, ibala amatshe, kuthiwa ukubala amatshe ngoba phela usuke engenazo iy'nkomo, kodwa ufika ayisho imibala yalezo nkomo, ayothi uma isenamandla kufanele ngempela athenge zona, ngoba basuke bemzwile ukuthi uthe uza nesithole esibomvu, isithole esimnyama, inkomanzi bafazi bawela, inkomanzi encu. So ke basuke bekwazi lokho, basuke bekuzwile lokho, kusuke kufanele ukugcine lokho. Manje ke ngizama ukuthi ke umuntu osuke seyiqhikiza noma eseyinkehla kaqomi uyabaleka, kwezinye indawo kuthiwa ukuguqa, uyabona. Intombi, ingane zakwethu, mantombazana asemancane nani bomama enizele ingane, intombi empilweni iqoma kanye ngoba nayo inobuntombi obubodwa. Intombi empilweni iqoma kanye ngoba intombi inobuqomo, inobuntombi obubodwa. Ayikho intombi eqoma kaningi, intombi iqoma kanye, iqomelo emqomayo athatha ubuntombi bayo. Yingakho noma kuthiwa usuhlukene nomuntu owathatha ubuntombi bakho, uma ufika kimi mina ngisayikhipha inkomo kamama, ngoba Eyohlanga angisayikhiphi le kuthiwa eyohlanga, inkomo kamama eyohlanga, inkomo eyodwa angisayikhiphi ngoba ngisuke ngithandane nawe ungaseyona intombi. So ke akukho kubi okwenziwe umdlalo omuhle obuwenziwa abafowethu, kodwa ngithi ke mina kufanele noma sidlala, ngoba sesinamandla okuyikhandela ezethu izinto, asiyikhandeni zibe yizo, sikhuluma amagama okuyiwo, senzele ukuthi umuntu ongazi ngempela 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 ngempela, ngihlezi ngikugcizelela lokhu, noma singazi kangakanani, noma singaba namandla angakanani, kodwa okusalayo kusekhona umuntu ongazi, kusekhona umuntu ongenawo amandla. Asibe nonembeza bokuvikela. Akusiwona-ke umsebenzi ukubhidliza lo msebenzi obusukhona, kodwa ukuzama nje ukuqondisa abafowethu ukuthi akufanele. Kukhona ngisho iy'ntombi, njengoba ngikhuluma lento engiyikhulumayo, kukhona iy'ntombi ezingayazi lento engiyishoyo manje. Ucabanga nje ukuthi umuntu kuyinto enhle ukuthi ayoqoma lapha, aphinde ayoqoma lapha, aphinde ayoqoma lapha, athi uyaqoma. E-e, umuntu wesifazane uqoma kanye empilweni. Lapha ahambisa khona ubutshitshi bakhe, ilapha aqoma khona. Kulezi ezinye iy'ndawo uyabaleka noma uyaguqa noma uyokweba iy'nkomo-ke, kuye ngolimi lweyigodike. Bengithi angihlambuluke kulokho, ingane zakwethu, bese ngicela ukuthi futhi njalo uma ngabe sikhuluma ngabantu abakhulu abangangomavundla, abantu abakhulu abangangomashudula, kufanele ukuthi siyinake izinto abazenzayo ngoba ba abantu abakhulu. Mina ke, ingane zakwethu, ngidalwe kahle, ngadalwa nje ngothando, ngakhiwe ngothando, ngakhiwe ngomoya omuhle. Nginothando nje lwabo bonke abantu abakhona emhlabeni. Anginayo inzondo, angiyiphili inzondo, angisoze ngaphila inzondo. Angikwazi futhi ukwehlukanisa abantu. Abantu ngibathatha ngendlela efanayo kuze kube ukuthi ke wena ufisa nguthathe ngendlela ehlukile. So ke kubalulekile lokho engikushoyo, kuyinto enhle, kuyinto yakithi kwaZulu, ayiqhubeke. Ngicela ke, ngoba uMashudula ke usehambile wayobaleka kwamavundla, futhi uyohamba esinda, ngoba nami bengilokhu ngicupha ugunsu lapha eceleni. Kodwa ke ngoba sekwapha kwamandlakazi kuyahlonishelwana, intombi mayisiqoma umfowethu, hawu nami, hawu nami sengiyobamba emphethweni kamfowethu, sesiyobheka ukuthi intombi ingakanani enkandla. Asinayo lento yokuthi uma ngabe umuntu eqonyiwe sekufanele ngikhokhobele intombi yakhe ngemuva. Kodwa ke ngoba nje sehambile wayobaleka inkosazana yakithi lena, ukoti, sengiyoba yimi kumkhongi ke, ngoba phela abakhongi sebathola noshintshi, uyabona, oko obakhongi sebathola noshintshi. Manje ke yimi kumkhongi ke, mfo kaMavundla, lapho sibalwami vele ngiqedile kini futhi, ngoba phela thina siyenzi lento yokuhamba esiganga ngamantombazana. Thina siyalobola nje bafowethu, saqonywa nje siyalobola, bese kuba yizo ke indlela zasemhlabeni ke, ihamba ngendlela zazo. Kodwa nje ke singafisa futhi ukuthi izinsizwa zibe nawo lowo moya, ngoba ezinye izinto esizikhulumayo, uma uyikhuluma into kugcina kuyiyo, uma ngabe ukhuluma okunye kuzoba yilokho okukhulumayo. So ifundise empilweni yakho ukukhuluma into enempilo, ukhuluma into ephilayo, ukhuluma into eyakhayo, ukhuluma into eyakha wena. Uthisha ufunda kakhulu kunengane ayifundisayo, nibokwazi lokho. Ayizondi inkabi, ayibambe khona. Thina sibamba kulukhuni noma kunzima, sidedeli, ngoba sizinsizwa engani savuma siseyiswini komama. Iy'ndlela zazimbili, thina sakhetha le eyakwansizwa, eyalapho kushisa khona. Ngiyeza lapha eMzimkhulu, ngiyeza lapha eHlokozi, ngiyeza lapha eMfume. Ngizwile kuthiwa khona imidlalo ekhona ngoJune, ngiyeza mina. Mangiza kini ngiyamemeza, nginitshele ukuthi ngiyeza. Wesilowo mfo kaMtshali, ubatshele ngapho ngakini ukuthi ngiyeza. Ngiyomemeza futhi umnquma ngisahlukani-ke nawo, ngiyoke ngibone iy'nkani kubhejiwe. Buka, sisodwa sisemakhaleni, sisemadlebeni kulamthuthu. Amen, ayisonto ikabi. Dankie baba.